Khuluma into eziningi kade kufanele ngikhulume kakhulu but nje angeke mina ngihambe ngichaza manje ngihambe ngichaza ubani yabo ake ngenze example lensizwa leya kaManqele yabo inominatiwe lapha ku Mtsebe bani yes imanager yakhe lapha uPhele usebenza kuMtsebe yabo so wa nominate wa manager angikwazi ke mina ukuthi manje kumele bese ngithi mina wena angisafuni ukukhuluma kakhulu ngendaba yalombhebu ngoba nina niyadelela nijike nivikele inkosi yenu inkosi nijike nisho izinto enizithandayo nangentshebe yami kodwa lana naye manje ngibona uJumbo beyimisele kakhulu naye ngomdanso la misele ngalendlela ngomdanso kodwa umdanso naye ngathi uyambalekela yena uyawuhuba umdanso kodwa umdanso uyabaleka yabo ayisibone la ama-commenteni ngoba nibuye nibuye ni-comment la nihleke kodwa mase kuhleka thina nikhuluma into eniyithandayo. Wemfo kaMpungose mfowethu udadewethu akaceliwe ndawo elobolweni uyonginika lokho okusuka enhlizweni but inhliziyo yakho imnene. Thanks in advance. Ngiyayeka mina ukulandela udunudunu sekuphele 63 days engaqashwa ndawo kuba uyinkosi uMaskandi kusho umunye la. Kodwa why ubasitha usitha ke laba abadansa angazi noma ngizothi laba abona ukuthi ke badansa kangconywana yini kodwa angikho lapho ngikuma comments kusiphethe hayi nakho naba abanye ke bekhala ngamagquma uthi lo munye kusiphethe okwamaqwa betwins suka ngathi sibuko sebhanoyi. Hayi asidluleke lapho uyositshela wena ukuthi ikuphi okubonayo la kwi-comment section ngoba thina besibona abantu abadansayo lokho okunye nokunye ke abantu abakushoyo nabo imibono yabo asithathi ihlangothi ningabe seningidonsa ngentshebe nami ningidonsa ngentshebe cha nami imibono yami kodwa engathathi ihlangothi. Ongakwazi ukudansa akakwazi umbono wami okwaziyo uyakwazi ohubha umdanso uhubha yena futhi naye ngokuthanda kwakhe akekho kuthiwa akajahe umdanso ngenkani akekho omunye odusha omunye la umuntu uziyele yena uyoyithathele umdanso akumina engithe akathathe lento. Hayi uyaluza uhleko lomuntu ongena stress but Khuzani ngicela uyo actor uthi uyo actor kuphi uyo reactor kwi profile picture yami ngifuna ukuchomela abangani bami. Hayi ama comment la ayabhora ama comment la kodwa kushuthi awekho shuthi bayamthanda kahle labantu noma bayamsaba abanye kodwa bakhona abayicommentela mina bengilindela ama comment agxile kakhulu naba abantu abakhomenta ngomdanso naba abakhomenta ngomdanso abantu bayakwazi ukuncoma ngisho kungafanele hey madoda hey yabona ukubuya ingcengele lokhu kuyinkinga. Hayi kulungile ake sisuke la siye kulolu daba lolwakhe lomnumzane lo khona la kukhuluma khona ngendaba kaMthandeni ya uKhuzani khona la khuluma aphawula kakhona kakhulukazi ngendaba kaMthandeni ukuthi uMthandeni ke imanager yakhe bla bla bla. I think he was on an interview ekhuluma nomunye nje udadewethu lapha bem-interviewa kodwa into ke emangaza abalandeli abaningi ukuthi ke ngempela ke ukuthatha apho ukuthi ke athi imanager kaMthandeni ke uPhele uyabo ngoba bona bazi ukuthi ke imanager kaMthandeni uMasondo bathi ba uMasondo noma ubani ngizothola nje la kuLwantuzane angikwazi ke ukuthi manje kumele ngenzeni yabo so wani mina angikwazi ke ukuthi manje kumele ngenzeni yabo so wani mina angikwazi ke ukuthi manje kumele ngenzeni yabo so wani mina angikwazi ke ukuthi manje kumele ngenzeni yabo so wani mina angikwazi ke ukuthi manje kumele ngenzeni yabo so wani mina angikwazi ke ukuthi manje kumele ngenzeni yabo so wani mina angikwazi ke ukuthi manje kumele ngenzeni yabo so wani mina angikwazi ke ukuthi manje kumele ngenzeni yabo so wani mina angikwazi ke ukuthi manje kumele ngenzeni yabo so wani mina angikwazi ke ukuthi manje kumele ngenzeni yabo so wani mina angikwazi ke ukuthi manje kumele ngenzeni yabo so wani mina angikwazi ke ukuthi manje kumele ngenzeni yabo so wani mina angikwazi ke ukuthi manje kumele ngenzeni yabo so wani mina angikwazi ke ukuthi manje kumele ngenzeni yabo so wani mina angikwazi ke ukuthi manje kumele ngenzeni yabo so wani mina angikwazi ke ukuthi manje kumele ngenzeni yabo so wani mina angikwazi ke ukuthi manje kumele ngenzeni yabo so wani mina angikwazi ke ukuthi manje kumele ngenzeni yabo so wani mina angikwazi ke ukuthi manje kumele ngenzeni yabo so wani mina angikwazi ke ukuthi manje kumele ngenzeni yabo so wani mina angikwazi
usebenza ngomthetho yabo so wanominate angikwazi ukuthi manje kumele
ukhulume kahle kahle ngokunominatewa kukaMthandeni la. Enominatewa kuphi khona kuma Summer Awards, Summer bathi Summer 30 Awards. Yabo. So uyayikhulumela nje wayigeqela amakhulu umfo kaMpungose lapha ke uyena uMasondo lokuthiwa ke kahle kahle abantu bebazi ukuthi ke uMasondo akayona imanager, uthi uKhuzani uMasondo akayona imanager kaMthandeni. Abantu bebazi lokho kodwa umuntu oyimanager kaMthandeni uthi uphele. Yabo, abantu baba ke nokudideka. Asazi ukuthi ukuthatha blog yena ngokwakhe, uyabona. Nabantu futhi banembono yabo ehlala ihlukile nje ngezinto. Ukukhuluma lokhu ngoba lapha ya unominatiwe uMthandeni, asazi yena noma unominatiwe yini. Kodwa ukukhuluma ke phezulu kwephuzu lokuthi ke abantu mebethi uNomona unoma ke kumele abheke izinto zakhe, izindaba zakhe. Uma bethi uNomona ngakuluphi uhlangothi ngoba yena akahambe ekhuluma ngabantu ke uma ke benominatiwe laba nominatwe khona. Yabo. Usethi ke kodwa ke naye engafaka ekuthenini ke agcine evotela lo mnomzane ke ecela nama donation. Mina into engiyibukayo la yazi ngeke kube kubi ukuthi ke umuntu nje kusukela ekuqaleni kuze kufike ekugcineni like umnikeze nje ilentuzana isicoco sakhe, yabo. Unominatiwe just because of ingoma akade ihamba phambili, yabo. uMthandeni iParis yenze izinto eziningi kakhulu. So the reason enominatiwe because of ingoma yakhe vele bekufanele ukuthi anominate. It's not because ukuthi mhlambe kunabantu asebenzisana nabo in relation to indaba zokuhlelwa kwama awards nani, yabo. Uma kuyinto ayenzayo yona leyo yena njengomculi, akusho ukuthi abanye abantu bayayenza noma ke bangayenza. Siyazabona ngisho nasoKhosini the time ingoma nje eyawena uKhosini le ngekathi kuhlukana unyaka, we know ukuthi ke kwenzakalani kwezinye izinto. Sikhethu vele ke njengabantu ke sisikhethu ukuthula ngoba ngisho izinto ungayikhuluma, imbono yakho kwesinye isikhathi ibuye ingenzi imehluko kubantu, yabo. Abantu bayagcina ngokuyibuka into kodwa ekugcineni ke kugcine kube ukuthi ke ishaywa indiva vele leyo nto leyo, yabo. Nothanda lesikuze kube imajority yabantu ngempela ethi akuliswane naleyo nto. Lento le iyalimaza ithalente noma iyabalimaza abanye abantu. Ngikuphi ke la ngikhona ngisekuthenini uMthandeni unominatiwe just because of ukusetshenzelwa ingoma yakhe emenze waba kulesi sigaba lesi agcine nominateelwa sona. Akukona ukuthi mhlawumbe ngoba naku ke kunobudlelwane obukhona noma kunokwenzelela okukhona just because yena imanager yakhe uSibanibani akuyena uSibanibani wara njengoba abanye abantu beclaima, yabo. So kule post yakhe uMthandeni, yabo, kuthiwa uMthandeni akanayo imanager, akanayo futhi imbangi njalo, yabo. Zikhona kodwa izindaba angazazi lo muntu. Ubulawa umona nje lo mfana ke nokuthanda izindaba zamanye abaculi. Uhlangana phi ulahlekelwe eyakhe yini imanager. uKhuzani kumele abe imanager kaMthandeni, kusho ke abantu. Konje ubuzwe ubani lokho? Uzazi zonke izindaba lo mama wakwaMpungose, zonke zaziwa uyena. Yabona nje cha lizazi zonke izindaba leliqhikiza laseMandaba. Ngaleso sikhathi akekho umuntu okopolota izindaba zakhe. Hayi bafethu ngizoma kule comment ngoba ngiyabona ukuthi zikhala kakhulu. Kodwa nje bafethu engikushoyo ukuthi ke yabona akumele ngempela uhlale uphawula kwesinye isikhathi nje ngezinto obona ukuthi yabo lokhu mangikhuluma ngako akungenzeli into vele engihlosa ukuthi ke ngiye ngayo phambili. Naloko ngihlehlisele emuva. So ukuphawula ngezinto ezifana nalezi, if inhloso yakho kuukuba positive ngaleyo nto leyo, enza into eyodwa, musu kuyishaya ngapha uyishaye ngapha, yabo.
inhloso yakhe makuwukuthi bekuwukuthi asupport uLokhungane bekumele amsupport angaqali phansi futhi ethi ke ngakhuluma nanabantu nanama supporters akhe ukuthi ke amsupport ukuthi amvotele bla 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 because maye esekwenzile lo uyothini uyothi ama Blue Nations avotela uSibanibani yiko nje le ndondo ke ayiwina warawara yabo yena akasupport uMaskandi usupporta ke ingxenye ethile kaMaskandi leyo konke nje lokho jike yabo kodwa bafethu uncomment nisho nina ukuthi ikuphi ngempela ke enikubonayo malana nalenkulumo kaKhuzani the time ke ekuveza ke lapha ukuthi ke hayi uMasondo akuyena oyimanager upheli bla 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 yonke leyo nto leyo yabo. Anyways, don't forget to subscribe for it.